Angithathela ithuba ngokukhulu ukuhlonipha ngibingelele baba Bishop ukutheleza egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. It's such an honor, Bishop, ukuba sibe ingxenye yalokho uNkulunkulu akwenzayo ngalesi sikhathi egameni kaJesu. Sifika enkonzweni la sizobonga khona umusa kaNkulunkulu osigcinile kwaze kwaba la. Siyakubonga kakhulu futhi ukuyinikela kwakho kulomsebenzi nasemzimbeni kaKristu ukuba ube umshumele indaba ezilungileyo egameni kaJesu. Umthandazo wami uthi uNkulunkulu omusa aqhubeka agcine njalo. Njoba uphuzisa abanye nje noNkulunkulu avusela abazokuphuzisa nawe. May you live long life in health and prosperity. uNkulunkulu akusibekela akugcina kulondoloza. Ungaguli, ungalala esibhedlela, ungasweli. Ungangena engozini yemoto. Ngenxa lokho yikho emzimbeni kaKristu. Indawo oyidlalayo akekho ngayidlala. And siyabonga ukuyimisela kwakho nokuyinikela. Ngoba akulula lapho esikhona. But kuthatha umusa kaNkulunkulu nemthandazo yabazalwane. We really acknowledge egameni kaJesu. Ngicela abadlali inkosi bashaya uBishop izandla ezinkulu egameni kaJesu. Sibonge nje uNkulunkulu ngaye. Siyabonga kakhulu abafundisi bonke abasekhaya. Siyabingelela kakhulu egameni kaJesu. Ibandla lonke likaJesu. Be greeted in Jesus' name, amen. Your amen is suspicious. Ngiyanibingelela egameni likaJesu. Ngoba sesize safika bafethu sala sesikhonza. Yeah, alibonga igama likaJesu. Dana uNkulunkulu ngisindisiwe ngiyamthanda kakhulu uJesu. uJesu isizile kakhulu impilo yami. 2 Kings chapter 4. So futhi verse number 1 egameni likaJesu. 2 Kings verse number 1, 2 and 3. In Jesus' name. Ncwadi yamakhosi esibili. Chapter 4 verse number 1. Kwakhala kuElisha owesifazane othile. Amen. Ba ungifundela. Oh. 2 Kings chapter 4 verse number 1 to 3. Okay. Yeah. Amen. Kwakhala uElisha owesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofeti wathi, inceku yakho indoda yami ifile. Wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova. Sekufike umtshelekisi ukuzithathela abafana bami ababili babe yizigqila. uElisha wathi kuye, ngikwenzele ntoni na? Ngitshele, unantoni endlini? Wathi, incekukazi yakho ayinalutho endlini ngaphandle komfuma wamafutha. Wayesethi, hamba utsheleke izitsha ngaphandle kubo bonke abakhelwane bakho, izitsha ezingenalutho zingabi ingcosana. Amen. Inkosi busisa ukufunda kwezilayo ibandla lonke lithi amen. Namhlanje ngiyafisa ukuba sithandaze phekwa lamagama egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Athi it happened behind closed doors. Ngamcela umakhelwane ukuthi vala umnyango. It is a demand of the season. Oh, amen. Some of us, we are too public for our restoration. We are exposing divine strategies of God before time. Kanti uNkulunkulu kule season uma ezosilekelela siyadinga ukucasha. Akusiyona yonke into ngathi kumele yaziwe. Angiphinde futhi. Akusiyona yonke into ngathi kumele yaziwe. Yeah. Uma uzobona amandla kaNkulunkulu kulesikhathi esikuso kumele ube umuntu okwaziyo ukuyivalela. Because when God is about to help you, you see, bazalwane, you must deal with this edge of
over explaining yourself. Yeah, over posting. Kunamacala nje kumele uwathethe uma umuntu ukuthi awumemanga ngani. Ya uxolisa udlule. But this season demand privacy. Engathi uNkulunkulu esakuhlanganisela into nisuyayikhipha. Ngoba uma uvalile umnyango ufuna umuntu ocabanga ukuthi uxakekile abambe lokho nje. Yeah, athi azi ukuthi uxakekile kuyabheda la ukhona. Funa umuntu awazi ukuthi uhluphekile agcine nje ebambe lokho. Kanti amafutha aphuma emva komnyango. Oh, nikhona kodwa bazalwane. Angiphinde limakho ukuthi vala umnyango. It is a demand of a season. Here comes a widow woman who was married to a son of the prophet. Usefika ke kwi dean of the seminary, which was Elisha. Umefika ke lo mama ukhuluma amagama. When you listen to the tone of the woman, uyathola ukuthi she was discouraged. Yabona nje wayengekho right. Uthi ke lo mama lona, my husband has passed away. Uthi ke njengoba umnyeni wami eshonile, he died and left me with the legacy of debt. Uthi onke amadoda ashiyane nemali kodwa lona ungishiye nezikweletu. Yeah, uthi ungishiye nelegacy yezikweletu. Akagcinanga ngongishaya ngelegacy yezikweletu. Uthi njengoba wafa nje wangishiya nezikweletu, bengisazama ukuphola ekutheni yena ushonile. Kodwa manje izikweletu azenze ephila seyibuyile ukuzovusa amanxeba. Kubuka ngathi le ndoda mprofethi yangihlupha iphila ingihlupha nomsisethuneni. Ngenxa nomsethuneni le ndoda kusafika inkinga zayo. Akelithi amen bazalwane. Uthi ke bengisa I was caught by his death. Kodwa manje senginenkinga of his debt. Ya ukufa kwangiphuca yena izikweletu zingiphuca amadodana. Lord have mercy. Ya ukufa kungiphuca yena ngithena ngisazama ukuconsolidate impilo naka ke izikweletu zizongiphuca amadodana ami. Ake nithi amen basalwane. And uthi ke you know that my husband loved the Lord. Yeah, and it angiphatha kubuyo yonke ke le prophet ukuthi ngesikhathi endoda iphila besishare. Besishara nawe le ndoda ngoba le ndoda ibihlala enkonzweni ibuya ngo2 ekseni ihambe yenze yonke into enkonzweni ihambe yestenga ihambe yemandeni iye yonke indawo ishuma kodwa masifile izikweletu ihlupha mina kuphela. The church is nowhere to be found. I will say amen to Jesus. Uthi ke manje ngiyaqhakeka ngoba ngesikhathi lo baba eyinto besimshare kodwa masephila ngixakeke ngedwa. Good God. Oh, alibonga igama likaJesu. Manje ke uthi ke lo mama lona I am suffering because of the decisions of my husband. And ngesikhathi lo mama ekhuluma noElijah, you could see that the woman she was in despair. She was disappointed. She hated anything related to the church. Kwasho ukuthi ukhuluma nomuntu kaThixo. Alibonga igama likaJesu. Lo baba uma mlalela akalalela kuphela inkinga ezanayo, ulalela into emdalela inkinga. Alibonga igama likaJesu. Then uElisha ke wayese ebuza imibuzo emibili. Uthi number 1, unantoni endlini? Yaphela ukwazi ukuzalana nezigaxa ezingaka na unalutho. Ya unantoni endlini phela sengilizwile usizi. Yini onayo ezokhipha usizini? Tshela makani ukuthi asicomplain kuphela. Ya ufuna ube futhi nento ozophuma ngayo ecomplaineni. Ya ngoba umuntu osenkingeni akazwelwa afuna abe kwi level of sacrifice. Oh sondelani. Uthi unantoni endlini? Number 2. Uthi unantoni endlini? Number 2. Ufusa ke mina ngikwenzeleni. Ya ngoba phela indoda yakhe izelento. Indlela okhuluma ngathi besindawo. Kodwa ngalolu daba ufisa ngikwenzeleni.
what do you want me to do? Number 2, what do you have in the house? I said to mama, I've got a pot with leaky oil. So I've got a pot with leaky oil. Yeah. I'm telling Makalan, which lately is enough in the supernatural. Lately is enough in the supernatural. Yeah, uMunkulunkulu ezokusiza noma ngabe encane kangana kodwa ufuna ube nakho. Yeah, akusiza ucomplain akade awunayo iexit ozophuma ngayo. Yeah, uthala umprofeti obeza ukuthi oh lo mama unakho kodwa kuncane wathi it's done. Wayesemnika ama 3 directive. Number 1 uthi lo baba lona ke lungile ke mama ngiyaluzwa lokhu udaba lakho hamba uyoboleka izitsha. Ngoba sengayibona inkinga zakho asikho kusayiveli kuSathane. Uneyinkinga ze-capacity. Futhi ngenzeka ukuthi nalamafutha ngaba wekho mancane kangaka kube bowumama okwazi ukubeka. Ngoba la ndoda keqa ukuthi yasebenza. Kwasho ukuthi igayina ngumfazi ongakwazi ukubeka. Enye indlela yokuzonda uSathane ukukunika umuntu odlayo. Ongakwazi ukusave. Ya sokuzondla uSathane ube nomuntu omuhle kube ncoma abantu lokhu ukhala ngaphakathi. Ya ngoba yonke into izama uyayidla, yonke into izama uyayidla. Akawacabangeni ngoba umuntu you build with a storm in mind. Utshela maka neyinkinga ze-capacity. Hamba uboleke izitsha. Yeah, don't borrow all, borrow vessels. Awaboleka amafutha, kuboleka izitsha. Ya amafutha ngeke ube nawo. Yeah, bese uboleka ke, bese uyoboleka ama systems. Yeah, most of us nenkinga ye-capacity nje. uNkulunkulu ngabe usibeke kude, kodwa imthandazo yethu right, kodwa sinayo i-capacity to sustain us. Oh, tshela mngane hamba uboleka izitsha, hamba uboleka izitsha. Yeah. Yeah, do an extra course. Hamba uboleka izitsha. Yeah, hamba ukwenza license. Yeah. Hamba uboleka izitsha. Ungaphathi ifoni ebiza ngene license. Tshela mngane hamba uboleka izitsha, hamba uboleka izitsha. uNkulunkulu uyafisa ukubusisa kodwa njalo uma esondela uyabona ukuthi awunayo i-capacity yokuthola lezi zinto ayifunayo. Siyibandla engafuni ukwandisa imkhawulo. Ababoleka izitsha, ababoleka tshela mangena ababoleka izitsha. Hamba ukwenza i-masters, hamba uboleka izitsha. Izinto sizenzi ngoba sihalela ukuzenza, kodwa sizenza ngoba senzela uSathane uma evala ngapha siqhamuke ngapha. Uma evala ngapha siqhamuke ngapha. Awukwazi ukuvala endaweni kodwa sekuphelile. Boleka. Oh, emva ka7 to 4 dayisa something eceleni. Ngoba lempilo ifuna abantu abanjani bazalwane abane-capacity. Tshela neighbor, borrow more vessels. The devil is a liar. We are the generation that shall arise. Webazalwane asikwazi ukubanjwa inhlupheko. uNkulunkulu asiphe ugqobo ongaka nengqondo engaka. Oh, sondelani bazalwane, tshela maka lapha boleka izitsha. You see ke bazalwane, uma unenkinga ye-capacity unenkinga engeke ilungiseke. Angithi lo baba lo belani lo mama uyambona lo mama lo. Inkinga zakho uzenze kule level. Futhi uyifuna ukuyisolve kule level. Ngoba awukwazi ucreate inkinga la bese ufuna ukuyisolve kule level. Kumele u-increase i-understanding. Inkinga uyibuke at the better view. Kunalapho thina sibanjiwe uSathane, sibanjwe inkinga ze-wisdom. Sathane. Yeah. Kungayiphutha ukuthi uphinde kubuye i-COVID uphinde uhlupheke. Kade yikhona 5 years ago. Ngoba wonke umuntu ola endlini ufuna cabanga ukuthi makuvale kalokho. Yini engayenza? Alibonga igama kaJesu. Okusho ukuthi akekho umuntu ola endlini okumele athole into adle yonke into ingekho into ayijikjela somewhere. Ngoba impilo ithi you must be ready for the storm any day.
hamba boleka isitsha. Yeah, bebethi bangcolisa igama lakho lekushumeleni kanti abazi ukuthi unemqasho o15 abangayazi. Yeah, you've got enough capacity to deal with the devil. Ngoba ezinye inkinga asihluli ngoba ezinamandla, sihlula ngoba silungiselanga ukufika kwaso. Kuneyinkinga kumele ifike nje sikuthole kanti uready. Kunabantu okumele bakushiya kanti uready ukuhamba kwabo. Ya ungaphatheki kabi, agcina phathwa kabi ukuthi awuphathekanga kabi uthi uhambile. Manje uyohleza uhuba abantu if you are not ready for any season in your life. Go and borrow vessels. Ya funa abantu basiyaphilisana sincikene komunye siyaphilisana nje. Ya impilo sengaqhubeka noma engekho omunye. No, siyaphilisana bishop. Yeah. Capacity says that. Go and borrow vessels. Uyabona ke umuntu olekhe capacity ezezinkinga abanazo uyashesha ukudikila. Yeah, uyamulekhe capacity nje. Uyashesha ukudikila because if you don't have capacity ngeke ube na wisdom. If you don't have wisdom ngeke ube na emotional intelligence. Ukuphila nomuntu ongakufuni ecabanga ukuthi awazi kodwa uphile kahle naye. Ngoba emhlabeni ngeke ulungu busheshe uyeka. Ya funa ukuhleva uzomtshengisa nje ukuhleva umsebenzi. Ya ungasheshe uzwele kule mpilo ngiyancenga ungasheshe uzwele. Ungasheshe ugive up, ungasheshe uyeke. Le mpilo funa ube ne mental capacity that is enough to deal with anyone. Ngoba ibhadu ukuthi indlela uNkulunkulu esimcela ngayo for ukuthi asiphendule, ukasiphendula ngabantu angeke basincenge. Kodwa beliphethe usizo. Ya umuntu ongeke address ngumzalwane. Yabona, ya umuntu ozokubuza ukuthi unakho ukuthi uthana nakathi umdala kangaka. Umdala kangaka. Ya. Ethi usukuma wena usukuthithiza. Ya. Manje umuntu osheshezwela uthi awutheke iyathithiza, vele uyathithiza. Empilweni you must have you must have enough capacity to deal with events of life. Awukwazi ukuzacisa ukuthi ukhona umuntu okushiyile. Uzacelani? Uzacelani? Funa ngathi uyaglowa kangconywana futhi mehambile uthi ukuglowa. Bathi happiness emntaneni uthi nongikhululekile nje. Alboy igama kaJesu. Bishop, the church must begin to increase capacity. Borrow more vessels. Ngicela ukubuza, yiphi enye option onayo? Ebomini nje. Yiphi enye option onayo? Mangathiwa kunama tens of events. Yiphi enye option onayo? And you know why? We are not ready to speak about these things because thina bazalwane sisebenzisa umoya to number our pain. Ya uthothi manje ukhonza sokuyidrug. Uzelala uthi ngifuna umjovo ngiyolala. Kanti cha, the faster you face it, the better. Increase capacity. Mathiwa lokho akusebenzi nje, mathiwa lokho kuyabhedwa wenza njani, mathiwa lokho kuyavaleka wenza njani. Uma kuthiwa lo muntu omthembe kakhulu uyakulahla wenza njani. Empilweni ufuna uhlezi uready for the storm. Ngoba lo mama ubengeke afike ekuhluphekeni kube la ngoba ngeke aleke ibhoda ngaqhamusa namafutha amancane. No. Alikho. Ukuthi in our winning season we get too comfortable. Angiphinde futhi. In our winning season we get too comfortable. Yeah, uphila sengathi abantu bohlezi bekhona. Kanti umuntu you project your life, you look at the future, you do probabilities, you calculate. Ukuthi uma kunje ngenza njani, uma kunje ngenza njani, begin to increase. Namuhla impilo yangijikela into oqala ngizoyenza ngizogunda ikhanda. Abangathi impilo iyashintsha ngigunda ikhanda. Ngoba le maintenance yala ngeke ngisalunga kuyo. It's why you increase capacity. You look at life. You must be able to take yourself to the losing season. We beg when.
Ngoba umbuzo uthi uma ungaluza lezi zinto unazo bengahlala nabantu abanawe manje. Ya, uma ungaluza lezi zinto nazo bengahlala labantu othi wena siyakude nabo. The truth of the matter, no. But what you do, you begin to build yourself to be strong enough for unknown times. Ukuze ungagcina usebenzisa usizi ukwakha ubudlelwano. Ya, bathi uma ngena nonke umuntu ubambi uyathuka ukuthi ingabe uzocelana. Yabona, because you were not ready. Futhi mhlawumbe ngigcizelele webazalwane zikhona izinsuku zokuluza empilweni. But akusikhona ukuluza okunamandla. Into enamandla ukuthi you were never prepared for unknown seasons. Do you have enough capacity? Uma ngangena ungemnandi manje, do you have enough capacity? Uma ngangena ucela uzokwenza ube mdala kusona namhlanje. Ube mdala kusona namhlanje. Thusa ubani akasekho sokuwena kumele ube mdala. Do you have enough capacity? Why? Siphila sengathi bonke abantu bohlezi bekhona. And you begin to relax. You begin not to push. Would you go and borrow vessels? Borrow vessels. Do that online course. Leli datha elidliwa iWhatsApp akelidliwe online course. Yeah, ukuthi uzoyenzana ehlezi ikhona. So that when life take a sharp turn, you are ready to take a turn. Would you go and borrow vessels? Number 2, uthi thatha amadodana afuna ukuthathwa ungena nawe endlini. Ngoba ngeke uthi ufunwa lokhu ugcwele itrati. Webazalwane, mhlawumbe ngikutshela, usathana ngangincenga njengabanye. Yeah. Yafuna uzazi uma ufunwa. Uthi ke hamba utshela amadodana akho from today ukuthi mawahlala endlini engabona abanye begcwele emgaqweni bese beyaphuma nabo ngoba at least isitha sithi sibathatha kodwa sibathathe bengaphakathi for accountability purposes. Ya, ungacabanga ukuthi na uzowenza amaphutha njengabanye abantu usurvive, ngeke usurvive uma ufuneka uyaqasha. Ngeke uthi une gift engaka ucathi wena uzohlala njengabantu ukushaya usathana. And ayikho into ekuhlungu njengokushaya usathana ngathi usavela. Ya, into yathi iyaqala uyaphama sekushaya usathana. Mfuna njalo ufike abantu efuna ukuchaza ukuthi manje la kwenzakalani uthi hayi ma la kwenzakalani ngoba uma ufuneka don't expose yourself. Angiphinda akusithi nasonke singadlala kudlaleke. Akusithi thonga singadlala? Ya, abanye uzothi uyadlala usithe sikuthathe eminyango. Uduke nesipho sika ungaziwasho naphi. And ukulimala usavela kuhlungu ngento yoba you remain a potential. Kunento eyivela kwenzakalanga no, because I understand ukuthi uma uyi target isitha sika baba wakhe isitha sakho. Uthi ke tell your sons that they must be disciplined enough this season to stay behind doors until what you are trying to do works for us. Qasha uma kumele uqashe. Musuke expose kade awunamandla okudefend isitha. Ebazalwane ezizinto nje ya azenziwa abanye unabuya ngapha. Ngena eminyango vala umnyango. Izwa nje uthiwa yosibani musu ungena lapho ngeke usurvive wena. Because when we are carrying the answer for a generation, usathana uzokushaya ingakabonakala answer iphethe. So that abantu bazisigameko bangazi solution onayo. Yeah, it is a demand of the season. Akusizwa ngazonke indawo kumele uyihambe.
Akusibona bonke abantu okumele uzwane nabo. Akusiyona bonke abantu okumele babe nenamba yakho. Akusona wonke amadethi okumele waphume. Hide yourself so that when you are revealed, kuzorevealeka into ene-purity, into engcono, into eqinile, okusube namandla okusiza isizukulwane sakho. Akusikhona ukuyitshela, it's a demand of the season. Akusona wonke umuntu okumele azi ukuthi uhlalaphi. Abano hi njani bye show. Done. Because you don't know where is your creditor. Are we still together? I'm trying to build a foundation for what I want to build. Funda ukuqasha. Sona yonke imicimbi kumele uhambe. Kusizona zonke izinkonzo kumele uhambe. Athi uzwile ukuthi siyabuya lapha jaya ngizwile manje jaya ngi. Because you know why? You must be scarce for your appearance. Ngoba uma uvela njalo ugcina ujwayeleka kade awunayo igrace yokurefresha lento. Funa ungena bathi abantu ngabe uyena kwenzakala namhlanje wena oculayo kwafika usibonani kwenze njani kanti ufikile nje awenze lutho uma uvela uyahaleleleka uthi singadla something kodwa umuhlezi uphambi kwabantu bagcine bejwayela into abangamele bayijwayele funda ukuqasha awunayo bazalwane bantwana benkosi abanye babulawa ukuvela njalo yonke indawo ukhona wena yonke indawo ukhona Pila isebenza kanjani? No, unayo igrace yokuyi-refresh. Yalethi ifana nani? Ifana ukuthi umshumeli meshumela ayenza amajoke yabo. Kade akanayo igrace yokubuyisa inkonzo. Athi afisa uyibuyisa vele abantu wehlekile abantu. Athi asengiyiserious ma vele abantu bahleke khona lokho ukuthi useserious. Ngoba into before uyenze futhi uqala unayo icapacity. Ngiyakuthandazela namhlanje. uNkulunkulu makakwenze uphelelwe appetite yokuya kuzonke indawo. Let me tell you something. This truth uma nje lokhu ulalela azwakale impakamo. Ngoba ukakafiki lo ndawo. Ayikho into ekuhlungisho ngoba common phambi kwabantu omele uhlale nabo 20 years. Ube common onyaka oqala. Because you never understood how to carry the gift. Hide yourself. Enye indlela lokuyihide ukuthi akusizona zonke indawo ozoyakuzo kumele ubaluleke kuzo. Ezindawo fika ungafuni ukuvela. Ya ngoba ufuna udile lento futhi uthi ufuna ubaleke yonke indawo wena. Lokho sengifikile. Cela ungcengela indawo kosofa bathi bagcwele osofa hlale emuva uthi wena sekufike mina uDr General enye indlela okuyihide ukuthi noma ubalekile kodwa ungazenzi sibaluleki. Do you know people learn more from us when we remain humble? Bakuthi umuntu uyasiphilisa kodwa usho ngolutho kulo ndawo. Akubona athi ngiyaphila man kodwa usho ngolutho. Ngisho ungafaka isithombe ufaka isikhindi athi ngiyaphila ufaka isikhindi ngoba uma uvela uwenza isense noma ungasho ngolutho. Because you were able to master the art of holding yourself so that when you launch into every demand of the season. Hide yourself. Hide yourself. Endlela kokuyifihla ukuthi stop making new friends every year. But enough labo nabo. Endlela kokuyifihla nje ukuthi you must stop making new friends. Ungazwana nje nabantu but stop bringing people closer. Abanye abantu are not ready for your weaknesses. No, they are not ready.
Yeah. There are always two kinds of people in your life. Kunabantu who are not ready for ubuthakathaka bakho, abantu are not ready for your blessing. Kunabantu abagula mhla ushifta kancane empilweni bagule bengenasifo, baguliswa ukuthi uyabashiya kule level engafika kanye kuyo. Bagule. Yeah, ngibabiza ngama signs of Cain. Yeah, abantu ababiza umfowabo bambize lehlaya ngathi trap. Uyozufela izinto ongazazi. Ufela imali ongakayidli. Close that door. Yeah. Keep them assuming. Uxakekile. Keep them assuming. Close that door. Andinga uprove abantu njalo ukuthi niyathandana. Andinga uprove abantu njalo. Uthi nina niyathandana. Hayi. Andinga uprove abantu njalo. Nkosikazi wami uyazi ngiyamthanda. Unesitifiketi sasawoma first. Unekissed, unering emnweni. Ningabe lezo zinto. Unomuzi engimakhela wona. Angidinga uprove abantu. Ngiyaphinda futhi. This season demands for you to stay behind closed doors. Mina ngibona nangu bishop. Ngibona indonga stand. Indonga. Awusivusanga isite every day. Kuthi ngilapha manje ngikwisite ngange ground ngibona ngeindonga. Noma usufisa ukuthakatha usulethe indongeni. No teklo uzokutshela usekwakhiwe lapha ngiyajika mina ngisekwakhiwe lapha. Tell your neighbor vala umnyango. It is a demand of a season. Would you go inside with your boys? Close the door. After closing the door, begin to pour a little oil to an empty vessel. Begin to pour a little oil to the sondelani bazalana sondelani ngayikethi lento. Uthi lo baba yazi ngithi buyela endlini. Ingenquthu wena ungitshele ngokufa nezikweletu. Kanti ube namafutha aqala before ukufa nezikweletu. Shothi izikweletu nokufa kufike kamuva amafutha amadala. Manje asiye kokufike kamuva sidile nokwafika aqala. Uthi asifocusene amafutha ngoba amafutha afika eqala ngekufa kunezikweletu. So uthi ke go inside the house. Bese uthatha amafutha amancane. Ugcwalise izitsha ezinkulu eziempty. Yini kumele uvule umnyango ngoba uma uzokwenza into yokukholwa esupernatural kanti uvula umnyango kuzongena umuntu usaphethe amafutha amancane esitshene esikhulu athi wenzani. Kanti ukuhlupheka umuntu omkhulisa ngekhanda kanjena wenzani ngoba webazalwa the moment ungawuvala umnyango uvumela amanye ama voices illegal aphazamisa ukholo osunakati wena nomoya ingcwele senivumelene yenza lokho inkosi ekushilo yeke ubuncane bezinto naso do them according to the will and the perfect will of God. Shout hallelujah. So valalana umnyango abantu abayideserve bazalwane ukube ingcenye ye process badinga ukubona manifestation. Wena ubafaka kwi process ingakuqala izinto ungayiqedi ngoba utshengisa abantu abangamele bayibone. Awujamali uthi ngabe ukude wena manje umnyango wakho uvuliwe. Close the door and begin to believe the one who is able to do exceedingly and above what you can ask or think according to the power that you have in it. Vala umnyango for your miracles to happen. Vala umnyango ngoba lento ufuna ukuyenza akekho wayenza kini. Vala umnyango. Noma ngisho ngathi manje bosisi asakumuzwa sekhaya lo bhuti bazothi maye uyazi roof wena. Uma qala ukubuza ama roof yasenjani vala umnyango. Ya qala ube ne account somewhere hardware. Lokhu ujikutshela nga10 nga5 nga2000 nga1000 bazozwa kuthiwa ngathi nginestairs esuka lapha
bathi leyo ngane iyasangana ngithi yazi iyasangana leyo ngane kanti usuvala umnyango ngoba kunama voices ongamele uwalalele noma wajwayele ngoba amanye ama-voices abekwe usathane strategically to discourage your soul, to discourage your project. Kunezinto ongeke uyiqale ngoba usiqale wakhuluma ngazo wangazenza. Ezinye izinto nje fika ekuseni ne-TLB uvele umbe bathi wenzani uthi kunento efuna ukuyenza la kodwa ngazi ngiyoqala nini. Learn to close door ngoba people they don't deserve ukuba part of the process. They must see the manifestations. King to 12. Yeah, kuchoka gcwale soqala isitsha. Kodwa semancane ngapha amafutha kodwa wagcola ngapha kodwa lana aqhubeka bamancane. Hey Bishop. Ngifuna ukuyibeka lezi zinto kodwa ngiyafisa niyibambe lezi zinto. Uthi lana aqhubeka bamangaka kodwa sagcwala lesi. Kodwa lana aqhubeka amangaka. Ya ngoba uNkulunkulu asekuthemba. Ukuthemba ngama emptiness abanye abantu. Base bagcwala ungakagcwali. Yeah, abantu bafakaza ngoqobo lokho elibanika imoto uParish. You must know you are trusted. uNkulunkulu umathemba akanendaba uthi wena awugcwele kangakanani kodwa uyakusebenzisa ukugcwalisa abanye abantu. When you are trusted ubonakala ngokuvala idingo zabanye engekho vale zakho. Engekho vale zakho. When you are trusted. When you are trusted. Akhona kamasayini masuthenjwa. Yeah, bukhona amasayini masuthenjwa. Enye kunyuka ilevel yokucela imali. Nawo uzuyibukisisa sibukeni ukuthi bakhuluma nami. Ngoba uCapitec wakho ngathi FM ye-rate 104.2. Kodwa indlela abantu abacela ngayo imali, cela ungo-300 zobuyisa ngolosihlanu noma ngicela ungiboleke 1000. Usunyukele ezingeni ukuthi noma uphethe isikasithi. But God can trust you for other people's problem. Hayi bazalwane, ngiyamemezela egameni kaJesu. Uyobagcwalisa kodwa ngeke uphele wena. Uyobasiza kodwa ngeke ukhathale wena. Uyobaphakamisa kodwa ngeke ube nomona nabo. Gcwalisa abanye. Musukubheka ukushoda kwakho. Because you are trusted with more. To whom much is given, much is required. Yeah, uthi umncane ka ujike ube mdala. Yeah, just linda usibanibani okwazi ukuthi noma uphethe amafutha eyinkeshezana kodwa isithi uyofika uyigcwalise egameni kaJesu. Ngiyathandaza egameni kaJesu. Kungathi ungangaphela amandla okusiza abanye abantu. Sengathi ungangaphela amandla Oh Jesus Christ. Tshela bakhala ngena endlini. Vala umnyango. Bese uyathela. Ugcwalisa isitsha empty. Two things I want to put. Number one, uthi uNkulunkulu ngale story. If you obey me behind closed doors, I'll open doors in public for you. Ngoba ikinga yethu la, we need an audience to obey. Awukwazi ukwenza into wedwa noThixo. Ufuna ukuconfirm kwabanye abantu. Akekho baba umuntu ongavuma uzomtshela ukuthi wena imanje la nginamafutha amancane ufuna ukugcwasa izizwe umuntu eyiwena. Phatha kahle amafutha. Usukuhlanye, usukusiza abantu. Yabona kuncane kanganani. Kodwa kunezinto ezenza isense uma uvala umnyango noma singayenzi isense engqondweni. Close doors. 2 points, then we pray. Number one, why you must close doors. Number one, which is behind closed doors, it's where you set your priorities straight. Ufuna ngikwenzeleni. Sengikuzwile uyakhuluma uyathetha indoda yafa yakushiya nezikweletu amadodana ayahamba sengikuzwile kuyo yonke lento mina njengomprofeti ufuna ngikwenzeleni ngoba uthi umprofeti ufuna ngikuvusela indoda yafa ufuna uqala phansi ayini kanti indoda into yokudlala indoda abantu abangana amadoda uthi ukuhlala nendoda yini indoda akusinto yokudlala ingakho ayikho efuna ugrade R indoda akusinto yokudlala
indoda into ekubiza usekamereni uthi yesibanibani oza la uza wena yini uthi cela uniyana iremote amadoda athumana amadoda ya ungafuni ukuthunywa nje ungashada amadoda athumana amadoda athumana futhi angazi kwenziwa yini kuba lula vele ukuthuma umuntu vele nje uyamthuma ya amadoda athuma manje lo baba uyambuza ukuthi ufuna ukuvusela indoda ngoba ngizindlela ukukhuluma ngathi nale ndoda usayifuna. Do you want me to resurrect your dead husband or do you want me to save your sons? Ufuna ngikwenzeleni? Do you want me to resurrect your dead past or do you want me to rescue your future? Ufuna ngikwenzeleni? Abazalwane namhlanje egameni kaJesu shoba sikhona lana uthi uNkulunkulu ufuna kwenzeleni? Ufuna kuyisana izinto zakhe sezafa zadlula noma ufuna uNkulunkulu akubambeni ikusasa lakhe elihambayo? Kodwa namhlanje ngiyathandaza ngizothi mina okwamosheka sekwamosheka abafa sebafa abasilahla sebasilahla kodwa Nkosi protect our future. Fikela ikusasa lezingane zethu, fikela ikusasa lomshado wami, fikela ikusasa lebandla lami. May the Lord protect your future. Do you want the Lord to resurrect izinto esezafa noma ufuna uNkulunkulu akusise ikusasa lakho? Angazi ufuna namhlanje ufuna uNkulunkulu akwenzeleni? Ya kodwa namhlanje nginomthandazo omncane Jumbo othi Lord rescue our future. Rescue the future of South Africa to corruption. Rescue the future of KZN in corruption. Rescue the future of the church. Rescue the future of our life. uNkulunkulu makafikele ikusasa lethu elihambayo. Ngoba sekwalahleka kodwa ngiyathandaza, may you never lose your past and lose your future at the same time. Kungcono sivumela kodwa kuhambe kodwa sesiyabambelela athi uPaul Paul ngiyakhohlwa ngasemuva kodwa ngiyaselulela kongaphambili oba ngiyamemezela egameni kaJesu. Your future is bright like a sun. Yeke ongemuva yeke abakulahla baningi abakuthandayo kunabakulahlayo musu kufakasa izintwana zafa. Oh, don't live on regrets. Musa njalo uthi kube kunje ngabe kunje cha. Kwaba njalo ngoba kwakumele kube njalo. But arise and shine, for the light has come and the glory of the Lord has risen upon you. Yekukhala lezinto zafa. Awutshela maka yekukhala lezinto zafa. Yekukhala labangane babehleba bengakuthandi. Yekukhala labantu awakushiya mhla umbhinga. Focus on your future. Focus on your future. The better days are still ahead. Refuse to die in your future. Protect your heart. Arise and shine. Tell the devil I'm back again. Yangibuyile futhi. Yawutshela uSathane ngibuyile futhi. Athi amademoni akuze uthembele uthi ngithembe yona lonto. Ukuthi oqala umsebenzi empilweni yami uzawufeza kodwa nikhona abazalwane awutshela umakhalane yeke izinto zafa. Abakulahla abakuthuka abakubukela phansi. Forget about the past. Begin to release yourself to the future. Lingcono ikusasa lakho. Lalala bazalwane ukuba sonke sanamathela ekusaseni lafayo ngaba sikho la. Leli bandla ngaba likho. Ngoba wena inkinga yakho kufa izinto kufe nawe. Ulahla abantu ulahle nawe. Fight for your future. Ya ikusasa lingcono. Ya lingcono. Futhi ngiyamdabukela uzongilahla manje. Hayi manje ke ngistrong kakhulu. Ikusasa lingcono. Ya impilo nje ifuna umuntu onenkani. Utshela uSathane uthi I'm here to stay. Ngivukile to the ashes of disappointment. Webazalwane awuyeke izinto zafa. Yeka uncenga abantu abakulahla. Yeka ukubisa abantu abangakufuni. Focus on the future. Ufuna ngikwenzele ntoni?
ayinayo ikhethe yabantu abanaka izinto ezafayo. Arise. Sulu inyembezi. Phakame. Yobhekana nekusasa. Okwafa sekwafa. Awuyacela, don't mistreat yourself like this. Ukhaliswa into ya10 years 5 years ago, 1 year ago. Cela ugcine lezo nyembezi. Ozoyikhala mhla uzolotsholwa. Cela ugcine lezo nyembezi ozoyikhala mhla uthenga imoto. Musu kumosha inyembezi usazograduate, usazothi ukhala egameni kaJesu. Stop wasting tears. Do you want me to rescue your sons or do you want me to resurrect your dead past? Ngiyathanda namhlanje uNkulunkulu makupha amandla okuya phambili. Ngithi uNkulunkulu makakupha amandla okuya phambili. uNkulunkulu makakupha amandla okulwa izimpi ezineyiqoqo, uyeke izimpi engenayiqoqo. uNkulunkulu makakupha amandla okukhohlwa ongasemuva, uzelulele kuphi bazalwane. The days of glory are still ahead of us. Njengoba ukhalela ikusasa lafa, ifuture ikulindile. Oh, angazi noma ngiyimemeza lento le, ulindelekile. In better places, with better people, better opportunities, better resources, better breakthroughs, better money, better connections, better social life. Ulindelekile. Awutshela makhulu you are expected. Yeke ukukhalela abangakuthandi, baningaba abakuthandayo. You are expected. Webazalwane impilo ihlezi ingcono ngaphambili. Ufuna kwenzeleni? Ufuna kuvusela indoda eyafa? Ngoba remember, I am capable to do both. I am Elisha, the son of Elijah. I asked double portion of my father anointing. Leto ngakuvusela kodwa ngifuna uchoose. Ufunani? Ufuna uba bhetha lo mfuna uba nothando. Khetha ufunani okwazi ukubamba konke. Yeah. Ufunani? Ufuna kusasa engcono ukhalela abantu abakulahlayo ufunani? Nakuluza isikhathi okukhalela izinto ezakulahla. Ufuna la ukhethe namhlanje. Ufunani? Ufunani? Yebo kwenzeka siyazwelana nawe. Hamba phela ekusaseni. Future is waiting for you. Why do you keep yourself in dimensions la ulimala khona? Wagcinela nama memories akubulalayo. Delete talent, delete number, delete phone, delete isithombe, delete video, delete talent. Free yourself. Delete these things. Abasishiyehlane abanalo ilungelo lokusibuza senza njani manje. Ngalwa. Ngasuka ekusaseni elibuhlungu. Disappoint those who left you. Arise. Phakama. Square up your shoulders. Phila impilo. Khonza. Why are you torturing yourself? Uyihlukumezelani? Cut every connection that promotes pain to you. Uyihlukumezelani? Kuyenzani umuntu afake airtime afona abantu abangabathandi? Manje wenzani? Uyibukelani ithetha zabo? Usayigcineleni ifoni yabo? Free yourself from the jail. Yekusasa elifile. Ujamona usho kimi, ngoba wenze njani? Delete talent. Awukwazi ukulahla umuntu uphinde ugcine ifoni number yakhe. Ngoba uzolimala. Ngoba efaka upapa yodansa afuna uyibuza ukuthi udanselani manje namhlanje. Utholeni namhlanje? Let me tell you this. You think you are stronger for your dead past. You are not strong. That's why you are depressed. Ngoba sikhona siyakuthanda usinakile. Unaka bangakuthandi. Ufuna kwenza nini? Ngikuvusela indoda yafa.
Noma ngikubambela amadoda ahambayo. Maraus, our future is better. Ngeke sinavigate istorm esigaka sizohluleka manje. Uma sakhile sithenga sokwakha laseThekwini. Kodwa ngeke sakhe nabantu abanye babheke emuva abanye babheke phambili. We must pull toward the same direction. Webasala, listen to me as I close. Be careful of the energy you keep around your life. Be careful. Energy njalo ekhathele ehleze ekhalela izinto ezahamba ehleze ekhalela izinto ezifile. Release yourself from that prison. Ufuna uNkulunkulu akwenzeleni kulo 2 months osele kulonyaka. Ngeke akwenzele konke. Khetha. Ufuna izinto ezifile noma ufuna ikusasa eliphilayo. You don't have enough capacity to deal with both. Kunezo ufuna uvuma uthi konakala ngiyavuma. Okay, ku right, it's fine. Kwabhetha okay, ku right. Ngenze iphutha okay. But ikusasa lingcono. Why do you continue to live on regret? Why ufuna ube victim njalo? Why ufuna ukuzwelwa? Because some people you can't be a victim and a victim at the same time. Khetha side. Uthi umprofeti ngisho indlela ofike ngawe na mama la. Uthi lezinto uyifuna zonke. Khetha ke manje. Indoda noma ingane. It is important that you heal fast. Because njengoba ukhonza uNkulunkulu uzokubusisa. Akumele uNkulunkulu akubusisa abantu abasha abakuthola usenenhliziyo endala. It's important to heal fast. Even if you take time, but you must heal eventually. Ayikho enzima nje ukuhlala nomuntu olimele. Ongasho noyilonda ikuphi noma umdlali uthi awunjani usuyamthunuka usiyakhala ngoba uyayithanda izinto ezifile ukuyigcina. Lose a dead energy around your life. Ngiyathandaza. Nabakulahla abayisolo mebebuka from now. Do you want me to rescue your future or to resurrect your dead husband? Siqhubeke nempilo. Tshela makhana siqhubeke nempilo makhelana, siqhubeke nempilo. No, sashayeka kodwa siqhubekeni bafethu, sashayeka siqhubekeni. Qhubeka nempilo. Ungayihluleli kakhulu, ungayibuki njenge failure kakhulu. Abaningi bawenzile amaphutho wenzile kodwa basurvive. For the reason that you survive, it means God has a better plans for you. Nginemcabango emihle ngawe. Cabanga yokuphilisa nokunika ikusasa engcono. Hayi umcabango yokubulala. Ke sithi amen enkozweni. I can't resurrect your husband, I can't rescue your future. You must choose one. Niyazi ukuthi naseyinkinga nobhekene nazo khona ibalekile ukudlula inkinga onazo. Mangithi behind closed doors you establish your priorities straight. Ngoba enye into enza ukuthi singasizakale sicabanga ukuthi inkinga ziyafana. Inkinga ayifani. Yabo bishop benginomuntu la endlini othi manje angirentile. Anginakudla. Ifoni yami icima isechajeni. Angisebenzi. Angirentile, anginakudla, nefoni ecima noma uyichargile. Angisebenzi. Behind closed doors, you must set your priorities. Ngoba noma singakurentela kule nyanga uzosihlupha ngenyanga ezayo. Noma singakuthengela igrosa kule nyanga uzohlupha ngenyanga ezayo. Singakuthengela ifoni manje uzohlupha ngedatha. Kodwa ubungathola umsebenzi. Konke lokho okubhekene nakho. Ikholo alifuni yonke into. Liqala libheka ukuthi ayinkinga enginazo. Yiphi inkinga uma ngayisolve ngoba let me tell you something. Kuneyinkinga ezikusabayo. Zisondela ngoba kuneyinkinga ekwenza uundermineke. Athi kuba nempilweni impilo ibingakahlangani. Akekho okubingelelayo, akekho okunakayo, akekho okufonelayo. Kodwa uma impilo ngathi iqala yenza isense you achieve izinto. Ya uthi omunye umuntu akabhudi njalo lokho. Kade ngasho njalo before.
Athi umuntu akasisi njalo lo kade ngisho before. Athi wena obelethwa yimi uthi why ngikhunjuzwe manje? Engakukhumbuzanga usaswele ngoba impilo injalo. Damo ihlakazeka nabantu bayahlakazeka. Kodwa damo iqoqana nabantu bezanjani bazalwane bayaqoqana. Ake ngisho istatement esizokhulula kusona namhlanje. Nobody cares about you until you win. You must win first. First, then people will start to recognize you. Yeah. Kuna sense undermine. Kusho iBhayibheli lithi when David was facing Goliath wahamba nabafowabo abawu4. So baba 5. Lithi waya ezantsi lapha wacosha amatshe awu5. Each stone for one Goliath. Kodwa uthe umeshalo omemezayo othukayo lithi ngesikhathi ewa babaleka lababanye. Shothi babe ngenaso isibindi, babe hotspot isibindi sikalo. Ngoba out of your problem ikhona inkinga kumele usidile nayo. Uyabona that udile nazo zonke lezi ezinye zoyihambela. Prioritize. Ingakapheli conference ufuna uNkulunkulu ekwenzeleni. Awuchoose namhlanje ukuthi uzokhaliswa yini? Uzokhaliswa injabulo noma uzokhaliswa usisi? Number 2, behind closed doors, it's why we evaluate. Unantoni endlini. Hey, ngizojika jama penda uthi bishop bese ngiyahamba. It's why you evaluate. Unantoni endlini. Ngelilanga nje ukuhlale phansi wenze stock taking empilweni yakho. Unobani? Nisizana ngani? Discuss ama ideas noma discuss abantu. Evaluate. Bishop, unantoni la endlini? Bangaka abantu abangakhonza nawe uma ungayisiyena lo muntu oyiyo manje. Ngoba enye challenge phela ukhonzisa abazalwane bomunye umfundisi ngama expenses akho. Ngoba enye problem eshayile nje obasenza lento esenzayo we prioritize quantity more than quality. Kanti isonto liyenzeka ngabantu abancane silonge beyiquality. Futhi bebizelwe kuwe. Kunokugcina abantu abaningi kanti bagcinela abanye abantu. Unantoni la endlini? Umbuzo uthi usengahlala nesontweni bunganikwa ithuba olitholayo. Usengalandwa nebranchini uzohlala la uqhubeka useve. Unantoni endlini? Unantoni endlini? Obani akungabakho. Obani abazela ibranding. Ngoba kunomuntu okosenethu zakathi uzozakha yena. Igama uzozakha. Ngisho umnika ithuba encane uthi bani ningisho ukuthi mangifika phambili ngoba igama uyazakha. Shuthe ngathi angiboni mangifika phambili. Have you done evaluation in your life? Eyinkinga enonazo zingake ezadalwe ignorance yakho. Zingake inkinga onazo ezadalwe ukuhlula ukuphendula. Enye into ke njengabantu especially abakholwayo sayisaba evaluation. Sinantoni endlini? Ulanga sivala ama camera sivale yonke sibuza nibazalwane ubani olawo ubani ohleli ubani oncikile ubani ovakashile wazi kuze ungafaka ama resources endaweni errong. Ukhulisa igift mase asset yakushiya wena. Kanti uyakhulisa wena unethemba lokuthi uma eba strong lo ngizomusa ngapha uma eba strong lo ngizomdeploy ngapha ukhulisa umuntu ayobe isibusiso kwenye indawo abangamnika ngeplatform ba njoba ngikunika ithuba kunamaphutha owenzayo offend abazalwane kodwa ngiyakudefend manje angikwazi ngoba kunabantu engabaluza nhla nginika wena ithuba angikwazi ukuphinde ngiluze wena. Kufuna makufika isikhathi sokuthi sihlukane ucalculate kule ndoda ingisise kangakanani webazala ngoba enye into angeke ekholweni loyalty abekho abantu abathembekile ekholweni abantu bamuva nomoya wama opportunities
about 2025, about 2019, about 6 years ago, ngabizwa omunye umhlangano wabanye amahotela amakhulu. Mayifika le ndoda ithi kimi uyaphila ithi mina ngiyaphila uthi hey ngine offer phela. Futhi uthi uzosebenza nami ngizokunika 15,000 ngenyanga nama branches awu2. Angifuni uqamba amanga. I was tempted. 15,000 akushumayeleni. Hayibo, athi 15,000 imalini. Akushumayeleni. Hayibo. Uthi ke gcineni usethi kimi ngoba ngiyakubona lapha esontweni lakho usurich isilingi. Ngavele ngacasuka lapho ke. Ya kwangimela ngishele ayeke isonto lami. Yabona amabishop lezithe ezidliwayo ngiyikhonzile kodwa ngahamba ngadlilalela la. Futhi ngangodite serious le mshenke kodwa ngayishiya ngalela la. Ngicasula ukuthi ubishop wami ungena phi lenkulumo. Umcheka kanjani umuntu ongibone uyena onginika ithuba ongibone entweni yakhe. Ngoba kwangimela ngishele necele nje ngiconfidence angalifaki isonto nobishop wami phakathi. Uthi ngireduce ilingi lapha. Webazalwane, develop loyalty. Kunabantu okumele ume nabo noma belahlwa yibo bonke abantu. Uhlonipha uhambo nento abayiyo kuwe. Futhi let me say this, eventually you must choose side. Yeah, igcina nje ufuna ngoba isathi uyalikhetha ngoba nongakhethi ukulikhetha isayidi. Yeah, nongakhethi. Ngoba funa wazi ukuthi yabona ngoba ngimnalo sengimluzile usibanibani nosibanibani. It's fine ngoba ngeke ubabambe bonke. Nantoni endlini? Nantoni Bishop unanda endlini? How many are spiritually fed here but are not committed here? Ngoba enye into esinawuthile bazalwane sikhonzisa abantu beconvenience. But yini ukhonzela erawu sathi ngoba kuseduze. Ukhonza la ngoba kuseduze. Shothi bengathola elinye isonto eseduze kakhulu uhambile la. Tshela makhana kwakhe nabantu abanjalo. Akwakhenge nabantu beconvenience, kwakheka nabantu becovenant. Icovenant ithi noma lina noma liduma noma lishisa noma ibandla liyalimala noma listrong kodwa ngizohlala la ngoba ibandla lakha nabantu abadecideayo. Hayi abantu abahleli kanje. Bathi ngathi kunomsindo khona nginakusheka athi ngiphume phakathi aziwe nami lento. Ngeke ube yilutho empilweni. Lithi iBhayibheli batshaliwe endlini kaJehova. Bamile emagcekeni akhe. Nantoni endlini? Bangaka bakusupportile ngale conference. Look at umuntu inamandla conference eyashingela but has never sacrificed anything toward conference. Why? Because we are growing with a parasite spirit. Funa ukubenefita without committing. Ngicela nje igazi kuphela. Ngeke ukhule empilweni munje. Empilweni uyalikhetha isayidi. Ya kunomuntu mina uma uqala ukukhuluma ngaye ngiyakutshela ukuthi uyagula ke manje asiyeke ukukhuluma. Mina nje awukwazi ukukhuluma kabi ngobishop wami. Ngiyakutshela hayi manje uyasangana. Ya ngoba umushayelo wami umuntu ushaya yonke into engiyiyo. Uyazi ukuthi ngesikhathi nginike ithuba nginabantu abangisendela ama screenshot. Bathi awubaba ususebenza abantu abanje. Ngoba angithi uphinde ushele. Bana ama screenshot abantu. Nginginike ithuba mina phambili. Wena uyakheka uba yinto uyazwakala ngaphandle uyathandeka uyamenywa nje yonke into usufuna ukulahla mina sengiluzile ngawe. Ngoba akekho umuntu osebenza naye, akekho umzali onike indoda nomndodakazi ithuba angayidefend. Ngoba kunabantu abahlezi beready ukatheka uma bebona unika into engcono. Nantoni endlini? Bangaka bangama nawe la? Bangaka bakhathazekile ukuthi baba singaqhamuka ngapi? Tina, we are raising the consumers of the anointing. Abantu abadlayo nje phela. But no committed people. They try let esiyenzayo. Most pastors they suffer from this. Yeah. Ile ngathi mncane, ile ngathi mdala, ile ngathi ugugile, ile ngoba istress talent.
ngoba sikhonisa abantu abazodla kodwa abangasigezi isitsha abadlela kuso. Umbuzo uthi if you don't refresh your pastor, uzo refresh ubani? Uyazi Bishop uthi masikhuluma into ze-honor, amntana. Masikhuluma into ze-honor, akumele ibandla li-refreshe ama-graces amenyiwe, lingamrefresh umfundisi ohleli naye. Funa sonke uma sihamba nama-envelope Sunday, ibandla linike i-envelope. Ngoba akusiza ukurefresh abantu abahamba usale ne-grace ekhathele. Phela uyanobiziwe kathi yithina basithakenza inkonzo because you are the consumers. And le nto oyenza enkonzweni lento yokwenzeka empilweni yakho. Nawe kuyosondela abantu abazodla bengakushina lutho. Awukwazi kwi-conference engaka uthi awenzanga lutho. Conference engaka uthi wena wenzanga lutho. Kanti wena uyovelaphi? Uyomkhonza neNkulunkulu ngamandla akho onke. Nantoni lendlela? Nantoni lendlela? Bangaka bakho la? And kulula nje ukubona abantu bakho, ubona ngeyishumi. Ubona ngeyishumi. Kuthi ungaba nendlu ka108, thola ishumi ezu36. Membership bakho u36. Laba abanye nje abantu abazodla entweni angeke bayirefresh. Lithi iBhayibheli lapho ingcebo yakhe ikhona. Nenhliziyo yakho ibe khona. Uma imali yakhe ingekho lana khona phe khona. Usebenzisa laba usalinde ukufika la uya khona. Inhliziyo bala. Izinje uma ufuna ukwazi ukuthi uphethe abantu abangaka awubunga aba-attendile. Ubuka ngebhuku ukuthi bangaka abavelile emandleni eyishumi. Uma kuvela abawu10 okwazi ukuthi ibandla lakho lu10. Ungacalculate lo ungabala amakhanda bala inhliziyo ngokwe-sacrifice. Ngoba le ndlela akekho umuntu ofuna ukuphila nomuntu ongasacrifice. La ndlela. Akekho umuntu. Nozwana nomuntu wakhe embuza ukuthi kade ekhaya uza nini. Ngoba akekho umuntu ofuna ukuphila nomuntu ongakhomithile. Kodwa inkonzweni ifuna ukukhonza without commitment. Because here we must be used. Ngoba asikwazi ukukhuluma ngoba kuthiwa nabo ke bafuna imali. Kanti osebenza ensimini. Udla khona ensimini. There must be an abuse ngoba hey abafundisi hayi ke thina siyayikhulumela. Tshela ukuthi uGambusha akayisebenze into engenamali. Uma ngisebenza ufuna ngisebenze into nama progressive. Interpret indlela ethanda uinterpreta ngayo. Kodwa la ungeke usebenze ku department engaholeli. Uya ku CMA fast. La ngoba kuna CMA la ukhala uba prejudicial. It's unfair. It's unfair. It's unfair. Angivale ngoba ne-activity yakunento engakhulumeki. Odlalelani bazalwane. We can't build with people of convenience. Okay. We rather go somewhere, postole lokishini ethize sithenga umhlaba othize sikhonisa abantu abathize. Unongena endlekweni zabantu abanganama returns of investment. Khonze bandle nerent kodwa ukazi uyifaka imali yerent. Kanti ubani ufuna athwala lo mthwalo yile nto bemnandi umasigida kodwa isinda abantu abambalo. Evaluation. Unantoni la yini? Mina ngihlezi ngisho ngithi nika abantu i-conference elingana namandla abo. Stop stretching yourself for people who can't give back. Who must pay the deficit? Uma i-conference kuyirana ku10 ibandla nikela u100 ubani ufuna lo 900 uzosukaphi? Abantu babetshengise before conference uthi budget chabithi ba20 yenza conference ka18 done kuzophuma stressing ngoba the more you stress about people who don't stress about you are in trouble. Uzobanjwa izifo ubanjwa idrop ubanjwa anxiety ufe baphinde bathola omunye umfundisi. It is better that you protect yourself from people who've got vulture spirit. Njengoba ibandla lakho lisibusiso kuwe, when are you blessing your church? Umuntu mangabe senza noma ngabe senza appreciation ithi hayi bishop nayi appreciation umuntu uyavela uthi hawu imali engaka emntwini oyedwa sengumuntu kuwe wena.
Uthanga sebepha umuntu oyedwa imali engaka sengumuntu kuwe. Because you don't have the spirit of honor. Unantoni endlini? Ngithandaza. Usangakhonza noma singakunika ithuba esikunika lona. Ungowethu noma ungowamathuba. Ngiyathandaza. Because the day we do evaluation, we will understand. Akekho umuntu ongasebenza ngento kodwa angakaze ayithenge lelo sonto. Awazi sonto uyazi ukuthi usebenza ngemic kodwa ukazi uyithenga imic uthi nayi imic asebenzeni bafowethu. Ingakho kulula ukubanjwa umoya uyise phansi ife. Ngoba uyazi lethi ibiza malini. Kid uyishayela le mic phansi. Lo moya ngena disotho ngakusuka phi? Wehlelwe izizwe yini noma wehlelwe umoya ingcwele? Inkosi enibusise. Inkosi eniphakamisa. Inkosi enenze kahle. Evaluation. After doing evaluation from the church, do evaluation in your life. Bangaki abantu asebephile nawe ngokubekezela ngenxa attitude yakho. Ya lokhu ibiza nge straight talker uyadelela. Evaluate. Yadelela. Evaluate. Evaluate. Phela kunento ke bazalwane ningayazi. Abazali bebelitholile ithuba badelela. Badelela bazalwane. That's why these demons must be confronted. Yeah, njengoba sikhonza la, sikhonza ngothando kodwa ayingasabusani. Ingasabusani. If you can't live by the principles of the church, don't destabilize the church. Don't destroy the church. Find the church better for you. Musukubulala into esiyakhayo. Ngenxa umqondo wakho ngekho right. Bishop, unantoni endlini? Into leyo. Bangaka bangabakho. Bangaka nje abazodla. Ngoba kuseduze. Be careful. Don't invest in wrong people. Singa invest abantweni bokuhamba siye ngabe sikhulisa abantu abahleli nathi. Asime ngenyawo. Siphakamise izandla zethu. Sivule umlomo wethu sithandaze. Baba sibongile egameni likaJesu. Zadadada bahasete keshadabaya. Lift up your voice, Zion. Lift up your voice. Yalabahoseketelemando kopayati. Librado kotalamande. Shadadadabahaseti. Shano ulabaya zilimando kopayati. Ili mande shandalibahosepe. Yalabaya zika patokosha. Akekho njengawe, akekho fana nawe. Nathi ibandla lakho siza kuwe moyingcwele. Before the throne of grace. Akesithandazeni. Siyayinikela kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Senzisise futhi. Remove umoya wokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Vusa kithi inhliziyo zokukhonza. Vusa kithi inhliziyo zokusaba. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu. Do what you can do. Bless us, shift us, protect us. Vusa abantu benhliziyo kulendlu. Vusa abantu ababekezela kulendlu. Vusa abantu abazokwakha kanye nompostoli.
Come on church, come on church. Sikhulekela inhliziyo eyodwa. Sikhulekela umoya wokubekezelelana. Sikhulekela umoya wothando. Sikhulekela umoya wokwakha singabhidlizi. Ngegama lika Jesu. Busisa ukuhlangana kwethu namhlanje. Busisa ukuhlangana kwethu namhlanje. Mayibe iphunga limnandi. Indumiso yethu namhlanje. Ngegama lika Jesu. Sisakwena inhliziyo ephendukayo ntambama. Sisize Nkosi. Sibe yilokho umbono udingayo. Sibe yilokho umbono owufunayo. We pray that you may meet the demand of the season. Busisa ke Nkosi ukuhlangana kwethu. Sihlukana siye emakhaya. I pray that your divine protection endleleni eyikude neyiseduze ingozi yafana. Busisa ke Nkosi lomhlangano ngegama lika Jesu. Nenhliziyo zethu eziphendukayo. Thatha udumo lonke lokufanele. Ushaya uJesu izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Eka Jesu izandla zihamba nomsindo. A sound of victory. Zihamba nomsindo wokunqoba. Zihamba nomsindo wokubonga. Zihamba nomsindo woku-appreciate. Bayede! Are you blessed? Are you blessed? Are you blessed? Siyabonga kakhulu Bishop egameni kaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngifisa senze umnikelo wokubonga egameni kaJesu. Senze umnikelo wokubonga. Angathi aseke emhlabeni. Skipheni emhlabeni. Aseke emhlabeni. Aseke life. Ya skipheni ngoba sidila nezimeni.